Ngokuhamba kwesikhathi ngahlangana nendoda earlier igama layo kwaku uPastor Shange waseTehila. Akuyona ke iTehila kwakusey Faith Mission ngaso sikhathi sengakabekho ukuhlukana kwensizwa khona ngoba nakhona zafika insizwa ufaka khona ukuhlukana. La ngijoyina lo baba lona ebusheni bakhe ehlanganisa ibandla lase Faith Mission. Ufika ke endaweni yakhe ePort Danford lo baba. Ila nga understand khona inkolo ukuthi iqiniso. Uma ngihlangana lo baba ufika kimi ngithina lapha ufika namatende nezingane zayifika efika khona. Ufika ngena ngamatende. Lo baba ngathola umndeni wokomunye umuzi. Ngithi ohlushwa zilwane. Ebusuku ingane yakho ingalali zilwane. Ngidabukele lengane yebindala kumina bokwento binda bengeke umdlalo bengawudlala nawo bemdala lo muntu kimi. Okay fine. Sizwana ke nxa uthi ujola nomunye wabafowethu wakhona ekhaya. Umfowethu wakuthokozana igama lakhe so anaye kasekho. Walala ngokuthula. Lo muntu lo uma efika la lo muntu uyakhala njalo ubikela mina egameni lokuthi akazi kwenzakala empilweni yakhe. Lentokazi ke ngigcine mina ngiyimemela abazalwane basesontweni la bese sihlanganisa nabo nomsebenzi ukuthi manje hayi ngathi ushanga impela uhamba nazo. Kulo muzi ngaya kuona ngivele nami ngiqungile ngoba nginga understand ukuthi uma ethi umuntu kunento ezikhuluma naye izomhlupha kanjani. Ngihambe ngifike kule ndawo ngihambe nabazalwane sifike sikhuleke kulo muzi. Ngelinye ilanga loba umfundisi uShange wake wathi abantu mase bekhuluma ngezilimi esontweni ubovula amehlo. Ngawavala amehlo. Busho le ndoda. Umfundisi uShange. Ethi ngawavala amehlo. Sakhuleka kulomuzi kwakuwo 8 ebusuku. Sikhuleka sesiyahamba manje. Kulwamuzi ngenkathi kuthandwaza in a very deep prayer. Kwaphuma amagundane kulwamuse engingakaze ngiwabone emhlabeni. Ujenge kuthe nje kubhekwe eminyango kuyathandazwa la akaze ngiwabona amagundane angaka emhlabeni. Umhlambi uphuma endlini okulala kuyabantu. Ngiqhubeke ngithandaze lana ngivula amehlo ngibuke lento ngiyibuke yonke iziphela phuma onke. Antshelanga umuntu kuvulwa amehlo ngavela ngayithulela nje. Uma ngithulela ngafunda ukuthi igundane ekhaya liyidimoni. Uma kwabona igundane ekhaya ungakujabuleli ukuthi likhona ngoba alikho ngokugundane kuphela, likhona nangokubuthakathi kokuganga kwabantu. Gundana khona amagundane angalungile, amagundane amadimoni akhulekela amanye mawabona ekhaya ayingozi. Ngifika la sisikhula khona siqhubeka nalo baba. Lo baba lo muzi ngakusasa ngihambe ngiyubona. Ngifike ngakusasa ubaba wakhona ethi uyabona ke ngane yami ushuma wakhona kulo muzi. Ethi into ayilethela ekhaya ngane yami ulethe into esingixabanise nawo wonke umuntu wala ekhaya. Ngithi mina wena mama na. Athi lo mama umhlambi weinunu wezilwane kade zemilapha ngaphandle komuzi zimemeza la ekhaya zithi ubasaphi laba abantu sebefika bezosiqedela indawo la ekhaya thina indawo yethu esihlala kuyona kusha amadimoni. Basho njalo abasakuthi amadimoni cha izilwane ezayihlupha laba bantu la ekhaya ziyabahla zenzela umathanda nje kubona. Zahamba ngalolo zalanga izilwane kulowo mzwa kwaMjadu ngokuthi ngathatha umkhuleko ngawusakhona ngihamba nale ndoda yobabushange. Lebo ndoda yobabushange ke ngesikhathi ngisebenzisana nayo yayibisijoyinwa abanye abafowethu abanamandla. Ngenxa ukuthi ngangenawo umndeni ibandla laseTehila sekuyithehila yilona engalicela ukuthi libe ingxenye yomndeni wami. Ngoba umndeni ngangenawo base bengikhombisile ekhaya ukuthi abayingeni bazongeseka ngesekwa ibandla laseTehila mina emshadweni wami. Suka kwawo nokuhlala kwawo. Okay fine ke. Sakuthi ke la ekhaya sengineyinkinga ke la ekhaya ke unkosikazi kungasahlaleki nayo kwangempela. Ngisibona isidingo sokuthi uyabona lento eyenzeka la ekhaya idinga umkhuleko lento. Ebandleni ke engihambe kulo ufika unkosi wami afika wamjoinisa khona. Unkosi wami asebemnika ipulpit. Angazi bamnika kanjani ipulpit. I don't know namanje anga understand.
lento ibanga ukuthi la ekhaya kube khona ukuthi yena la ekhaya useyakusebenzisa ukuthi nasesontweni uyilokhuzana useyimembe enkulu yebandla lento imenza ukuthi la ekhaya ashintshe ngabe umama wakhona ebe inkinga kimi sisonta naye ebandleni kodwa into aqala yenza waqala ngikhombisa uma esontweni akazukuthanda ukuhamba nami noma mina esontweni ngikhuluma kakhulu I don't know how ukuthi esontweni uthi umuntu ukhuluma kakhulu kuba ngingakuthola ngase ngiyabona into right ngoba ngiyahluleka mase sisontweni ukufihla ukuthi ngizwane kungcono ungayi esontweni ngase ngiyanciphisa uke esontweni uma ngihamba naye lokho kubanga ukuthi ke ngelanga ngihambe ngiyocela iprayer esontweni ngithi mina ngame manje abantu okuyibona besigungu somthandazo sebandla ngihambe ngiye ebandleni ezantsi eThehila konzweni enkulu fika konzweni enkulu ngifika ngicela iappointment yokukhuluma nabantu abasiza abantu excuse me ngeenkinga zasekhaya bakhomba babumkhwanazi bangiorganizele yena ebese bengikhombela ubaba ena umanzi uyena ozongisozomela umfundisi omkhulu la madoda angakhela meeting engahamba ngaya kuyona it was very cold that day it was very cold ngahamba kwakuJuly ngahamba ngaya eThehila ngiyohlangana lamadoda ngifike lamadoda axoxa izinto zawo mayeseqedile ebese hamba ke ngiyohlala nawo phansi ke ebese ke sandoda yini kwenze njani bese ngiyambeka ukuthi hayi ngiyilungu la ekhaya kodwa isikhathi esiningi spenda ngale phezulu kwibranch ekhona yakhona la kodwa indlela engibona izinto ihamba ngayo ekhaya ingitshela ukuthi ekhaya kufanele ngithola abantu bezongikhulekisa khona isimo esikhombisa ukuthi ekhaya kuzongalungi lutho sengibuya kulesi simo njalo sokuphunyuka khona ngibulawa sembuya ukuthi but asaziwa sontweni ubaba ophethe noma ogadile esikhundleni sika baba Khonkolo lenkunzi ibizwa ngoKhonkolo lo baba Shange uKhonkolo ke ngoba ubengekho kwafanele ukuthi ubaba Manzi agange ngami kakhulu ngekathi ngizobika udaba esontweni athi ubaba Manzi kimi wensizwa noma ke baba Nxumalo enyakeni uza kangaka esontweni awandela kwakumakhaza ngayo webhodi ajuluka amanzi de lo muntu nginenkinga ngizendaweni engikholwa ukuthi kuyona kukhona into abazoyenza just a prayer ungibuza umbuzo nje kanjani noma ngabe kuthiwa ke kune mark register engeke athathe mark register qala buku ukuthi how many times I'm paying the visit or ma kune footage enze footage no it's unprofessional wakhombisa ukuthi akafundile ngoba ukufunda kokufanele wakhombisa ukufunda kokwazi ukuqhoqhobala abanye abantu ngokungafanele into wangitshela yona engamfanele nje wangasuka yena yedwa athi ngizofika Nxumalo ngizokukhulekisa ekhaya ngisele la ngihambisa unkosikazi wami eLokhuzeni elento ngumdrivela imoto ngaphambi kwalokho nje ngumhambise ushilo wathi vele usengitshela indaba zamntaka ezalutho ngaloko kusa ngozama akayihambe inyanga angimazi hambe inyanga kodwa ngalobo kusa ehambe ya eLentuzeni wathatha ibhakede lamanzi la elale namanzi wanento exube phakathi wahamba ogeza etoilet la ngaphandle wasebuye egqoka embala kwawo sangena emotini sihamba sePotchefstroom ke manje usethi yena hayi suzongihambisa ePotchefstroom kodwa uzofika ungishiye nemoto Potchefstroom hayi ngihambe nami nkosami ngena ePotchefstroom ngifike ngimdrivele ngimbeke ngiqeda ukumbeka ngithi imali yokugibela ngiqeda imali yokugibela ngene umgwaqo mbuye hayi kuthi ngosuku lokubuya athi unkosikazi wami sizokhishwa namhlanje ntambama ibisuku manje angizukwazi udriver ngedwa at night kodwa ngifuna ukubuya mina namhlanje ngilala ekhaya wakolesihlanu shove mbheke khona eLokhuzeni athi yena wozongilanda ngigibele la hambe ePotchefstroom fika ePotchefstroom athi yena saphumi ngithi mina hawu manje mina ngenze njani athi yena book indawo la ngithi imali anginayo athi yena hayi uthewe ndayisa indawo ekhaya ngandayisa indawo ngidayisa 35,000
ibaleka ngenani athena uthe udayisa indawo ekhaya ngithi mina kodwa lo mali bengingakafiki nayo kuwena sikhulume ngathi senze njani afake yakhe imali book indawo ngilale ngivuka kusasa isabatha ngakusasa bangivuka kufona ingane la ekhaya le ntombazane okuyolengana afika naye ifona ethi baba inkinga enginayo la ekhaya sekufika abantu bakwaMchunu bonke baba bafike ngathi bafike njengetoyitoyi bamla eminyango bathi baba mina ngiyabadayisa abantu basekweni lami laba ubaba uMchunu uze nezingane zakhe zamantombazane zizoboycott emzini wami angikho mina fine ngifonela unkosikazi ngimtshele ngithi na Mchunu manje nginenkinga la ubahle uyakhala ekhaya uthi kunenkinga athi uma Mchunu angihlangani ndawo ngithi mina kanti yini hayi angasho umngami Mthulu uma ngithi ngiyafika la mfika ingane sebeyithathile bahle indodakazi le bayithathile uma sebeyithathile indodakazi ngibuze kuyona yini inkinga ingasho ingane okay kufika uphoza baba ufuna uphoza uphoza ufuna uphoza ikhali ishingane ukuthi hayi baba ngithathiwe ekhaya kodwa ngana senithathwe kanjani ithathelwana ingane le ngane singene nayo kwiproject yocinga ukuthi unina mayefika la ekhaya ethi ushayiwe ushawa kanjani kusho ukuthi le ngane ihambe yawusesha kumkhulu nogogo ibona baphethe ukuthi lo uyashaywa la ekhaya akushawa umuntu bhuti finally ingane ziyazi akushawa umuntu ziyakwazi ukuthi ingane akudingi usengisho mina lokho la ekhaya uma ngifika le ePorchestin sakwenzeke konke lokho ukuthi kwathathwa ingane ngihambe ke mina ke manje ngakusasa athi unkosikazi wami hayi uzophinda ubhuke lapho ulale asiphumi futhi namhlanje emphinde embhuke olunye futhi ePorchestin qinqi lala hayi ngivuka ngesonto athi unkosikazi wami ngizo driver ngize kuwe Potchefstroom uzofuthi uthatha imoto khona oh hayi kulungile Mchunu hlale ngilunge Potchefstroom later afona unkosami athi hayi ngeke ngikwazi ukudriver ngicela ukuthi uze uvele uzongilanda bamba itekisi ePotchefstroom edrobheni egama lakhe uma ngifika sengizofika sengijika kumgwaqo lo ongena egama lakhe la uma ungene lokhuzeni kule dolobha la khona ePotchefstroom le ngade ngasema industrial mase ngithatha umgwaqo obheke elokhuzeni lento egama lakhe mase ngiphezulu sengizokwehla athi unkosi wami ukuphi ngithi mina hayi ngisetaxini la isizofika ngalapha athi yena yehla lapho ngizodriver mina ngisuke la ayi nangempela ngehle emotweni ngicela ukwehla driver kuyibangana la ngakhona kodwa kusemahlathini la uma udabula emahlathini ubheke lapha phansi lapho usophumela phezulu erobotini lapha ingehle lapha ngiyimela ngilinde unkosikazi amathi sengisukile egama lakhe ecollege sengizilanga serobotini la ukuthi yena uyenqena ukwehla endabeni khona uyesaba athi yena ngeke ngikwazi ukudrive imoto la ngimala ngiyasaba ngicela ukuthi usuke futhi lapho wehle khona uzama ukuza hayi ngayifuna itransport wazo kwaba nje dololo ayikho engithatha lapha ngisala abasho khona ngivele ngibona ukuthi ayikho into engizoyenza angene phansi waba njani ngihamba no-operation njalo ngiyakumadem phela hayi ngihambe athi inkosi zami ngimile angifone ukuthi usukuphi ngimtshela sengisendaweni ethile kanje ngiyadovoza la ehlathini hayi sengisendaweni ethile kanje kusho ukuthi avela asuke njengoba lokho efona nje yena uchesa mina ukuthi ngikuphi emahlathini la plan ekhona la zofa kuphele khona emahlathini ufika la emahlathini la uma ngifanele ukuthi kuphi ngithi mina ngikhona la ngiyakhuthuza ehlathini ngikhuluma naye efonini uma ngithi ngiyabuka imoto iqhamuka ithela ibeke phansi imoto manje ngiyabuka le moto iza ke imphela iphume kune bridge la kunodongo oluvimbela la ukuthi ulivimbethe imoto mayishaya la zingaphosani ngale ufuna uzongishayela la yombhanqe nodongo angazi lapha ngenza kanjani ngoba ngafika ngabona imoto iza ngaphenduka ngagweca phansi ngathi ngaphenduka ngaya ngasemgwaqeni ngabuya ngazo
bambelela la odongeni ngancika odongeni la lwelokhuzana lwe-pavement lwakhiwe ngoconcrete idlule hey idlule kancane futhi phambili ibangana lapha mhlawumbe lo plus minus mhlawumbe 50 meters ngithi ngiyabona ukuthi mina imoto yasekhaya nje imoto yankosikazi wami nje lena ayimisa mayimisa imoto sina traffic ziyadlula la iningi ngijime emotweni ngithi mina hawu ungishayiselani ngemoto athi ngantela emotweni awubona ukuthi kwenzeka landlana vula imoto phasha zithi phakathi vala kabuhlungu vele imoto incika odongeni la uma uvula ukhudo kwisivalo la fanele ngiqikele lokho ngingena la nayi imoto isuka vale sengivala kahle phakathi ngithi hayi asiyakhala ngisho ngenhliziyo